Jealous ngani madoda? Masikhathalo nime. Khuluma nalo muntu. Ubalo. Ubalo tu. Hello. Oh hey. Buhle. Buku uyanginyathela manje. Yini ubuhle afonele kuleli ucingo lakho? Lalela, ufuna ukuphuca ucingo. Webuhle ya. Ufuna siphume? Ufuna siphume yona ngakho ngifonela nje. Ya right. Ucabanga ukuthi siphume nini? Oh. Oh. Uthi afuna ngisho sinyakaze endlini, ufuna sivalelane endlini. Ya. Ya manje mhlawumbe wenzani? Lalela. Mlande ngo7 uzobe kulindile. Okay, bye. Usakhuluma la. Lalela ifoni yami le. Ufuna uqeda ibhetri lami. Ungijwayela la. Angitshela amantombazana lokho efonele efonini yami futhi. Gogo, imina ngedwa umuntu wesifazane ubhongo akumele amtatazelele kulomhlaba. Ngoba umfuni nje wini. Gogo lo akusho ukuthi mangabe ngimthuma ahamba amalombo, akusho ukuthi mangabe ngimthuma into angatatazeli. Bakithi, unenkinga yini bakithi omunye umntwana mangabe naye ejabulele ithokozisa? Yazi lo sisi ufuna ubhongo phansi phezulu. Ufuna ubhongo kabani? Ufuna ubhongo kabani? Awufuni mawiniza. Pho lokho kusho ukuthini gogo? Ningathini mangase ubhongo ahambe la ekhaya angaphinda abuye? Mangase ahambe forever angaphindi singaphinde simbone. Hey bakithi wabhadluzela nje yini plastic kwenze njani? Inkinga yakho yini ke wena? Hey abanye abantu balenhlanhla la eminyama. Hayi. Hayi, usigedlemba. Yalunga la ngaphandle. Hey bafa sikhuluma ngosigedlemba. Elenyona ubhongo usibe nenhlanhla kanjani? Qhamuka umsisi omuhle kanjani, eh? Ucela ubhongo uthi ufuna babe ku date bobabili. Yes, uthi uzomlanda amlethe la. Aphinda ahambe la bayodla restaurant ephambili. Anishonile lento ubhonga nami mina ngenayo mfethu. Hayi, ile phatha bayidlalayo. Ayikho right lento. Ubhonga akamazi ngisho ungimazi lo sisi umazelaphi? Athi ngase ubaba, ukhuluma ngalo sisi wasekuseni. Phela abafunda wasisi usethathekile ngithi ubhongo umlungisele isondo lemoto yakhe. Umlungisele isondo lemoto? Ya, usisi kade iphantshelwe ijagwa yakhe ubhongo waselungisa isondo. Ubhongo ukuthathapha ukuthi ahambe elungisa amasondo angawazi abantu besifazane angabazi. Ingakho uyasisi vele ukuthi ubhongo uyakwazi ukusebenzisa izandla zakhe zombili. Angangilinga, bangangilinga yini? Yabona usisi, zwala sengathi uyayazi into ayifunayo futhi kuyabonakala nje ukuthi uzoyithola. Ayikho right lento. Abantwana kahle, wena anika niye kubhonga ayithokozise. Awu. Uthemba nomuntu angamazi. Wena bakwethu, i-date nje le kuphela. Awu. Eish. Ubhongo balenhlanhla, ingakuwele mina lenhlanhla engayibamba iqili. Ngiyeza ngisafuna into engizoyigqoka. Mlungami ngifuna ihembe engizoligqoka la ngiyeza ngisafuna ihembe. Yes, mlungu wami. Eh Bongo, awuvele phela sikubuka ukuthi usunjani. Akuwona umshado, i-date awuze. Helele. Basi ashili yaposo. Eh Bongo, awuhlale la sithi ukushanga iqolo ibhizi. Hey Bongo limene. Wena lo. Sobangathi uziluma umsosi. Amshaya. Hayi awuthi ngumqhole nami ngala. Awamisa khona. Imasi. Fanele ubuyifake phela nala ukuze momshange haki izwakale, yabo? Awusemuhle Bongo. Yazi ngathi emshadweni baba. Ngiyabonga Nkosisi. Manje Bongo uyabona lo muntu wakho lo kodwa mombheka yena ufuna abantu abanjengathi yabo, abantu asebezazi izinto kancane. Bongo, Mangabe kuwukuthi ukudla okufunayo, yazi ukuthi ngiphekile futhi kupheke mina qobo, ngipheke kamnandi kabi. Hawu, bungasho ngani ngaba yikho. Yeke indaba zokudla kowini lalela la. Lapha yana sikhuluma ngo-table futhi. Bongo, asikhuluma indaba ye-full house yabo. La umohlele khona umpintsheke uhleli nje nothuthu. Lapho Bongo sikhuluma ngekhandlela elilokoza indlu yonke. Hayi lokhu kuxhoshwa ama-globe lana yabona. Kuthule kuthe du. Inkulumo Bongo yeyithandani ejulile. Yabona nje molo ukuthi kuthiwa airtime, free airtime. Yabona lapho sikhuluma ngeyithandani masiyihleli seyisondelene ngenkunzi. Gogo, la sikhuluma ngosisi oyisidudla esibi omubi. Awu kodwa mzala yini noma imbumba kunendaba okaBhongo. Mubi. Mubi kanjani angithi igama lakho ubuhle. Kufanele ukuthi umuhle lo muntu. Ngabe uthi umuhle ngempela. Ekhona umuntu ongathi ungqongqoza, mhlawumbe uyena. Ngena. Unosisi la obekhuluma ukuthi kuzofika usisi omhlibe nje obheda. Manje uyabheka la hayi hayi omunye uthi uslice lo. Hayi kuyafika. Yazi nami bafu bengisaxaka ngoba kuthiwa lo muntu mubi kwaseqhamuka ucwecwe lentombazane nje. Wethem uyazizwa uthini? Oh sorry kodwa ke. Dadewethu bese uzothina kuthiwa kuzwe uhlibi nje kahlwehlula. Uzoqhamuka isibawubhekisi nje nasesiyadideka nathi. Oh makhulu, la sisenimbone mina. Usizoncedisa uklina pha endlini. Uzozincedisa ukuklina nje nakwazi ukuyiklinela wena. Ufuna ubhongo ngala, ufuna usisi ngalantu, ufunani umthetho wakho? Lalela simlande ekuseni ubuya la kuhlala khona labantu laba ba. Ngabi nangxaki wethu ndiqhelile nalena. Kaloku yonke ifamily negeza layo. Dobe come usungiphazamisa ngicela imali. Ya njengoba ubona ke mina sengimngumumi sesingahamba. Madoda uzonibona late. Actually kukho into ebengifuna ukucela yona phambi kwabo bonke abantu. Yini manje? Singathini? Mlungu wami angicela usiboleke la isihlalo kwehlale uyisona. Ngiyakaza ngibuke ngiyakaza. Themba usuke. Hlala phansi. Yini manje lokuthusa? Hayi gothuke. Into nje uba ebomini bami it's been very hard to find a good man who's not after my money or my body. Imali awukhuluma isinto angizwa nje. Ngizozama. Jonga ndithe xa ndidibana nawe kwakho into eyenzekalayo apha kum. Ke ngoku ndathi ndingacinga ngale nto eyenze phaa everini lemoto yami kwaske kwandicacela uba ngulo tata endimnidayo ebomini bami. Ukushintshele isondo kuphela akenzanga isimangaliso. Jonga Bongo ndikwefinish mna uhlala ndodwa kulaa ndlu yam ephaa eMhlanga Rocks inkulu gqithi. Lalela sisiqasha umuntu ozoku-entertain uhlukane noBhongo phansi. Yazi inhlanhla yami le wena uBhongo phambi kwami. Bafo awukahle kancane awehlisa umuzwa. Ya. Ndingavuya kakhulu wena Bhongo xa ungaba indoda yami bomi bambona. Gogo kuma phile. Buka amadlozi ami enzani? Angibalekela gijima yakubhongo manje. Lalela gogo lo muntu befana ngabe umuntu wami lo engiya naye eKhenana. Yabo buka manje. Hayibo benzani manje? Habe, umhlola bo. Khuzani kuThemba. Khuzani. Hayibo. Ndiyakucela Torhwana. Ngicela unditshate Bongo. Ndiyakucela. Hayi hayi sengiphosa ithawula ayivuma. Thatha nayi lotho. Thatha nanka amamiliyoni. Ithuba elingavelele nombaleli Bongo. Awuthule. Lalela Bongo. Lalela nawe awuyikhulumela mina ukusaba intombazane phendula ukhuluma usho into ethile. Asingcono ngimane ngihambe ngoba ngizolimaza umuntu. Hey Winnie Winnie. Angeke kulunge. Akulunge sisi. Awubambe lento yakho la ngoba uwini ehamba. Gijima Bongo mlando uyakhala ngale. Gijima. Gijima. Suka la basofa baba suka. Nkosazana. Yabo njengoba kunje asibone silungise. Sibone sifo. Sungiqhela phi mani ubani wena? Nkosazana. Ungubani? Ngizokushada mina Ufuna ukwazi mani sungiqhela. Nkosazana. Bengimbe yase Newcastle mina. Nkosazana mina ngizokushada. Ngitumile mina nkosazana. Winnie. Winnie. Ongiyeka wena ongiyeka. Winnie ngicela uvuke sikhulume. Ongiyeka Bongo. Phela le ntombazana angizange ngize ngiyishade Winnie. Kwenzenjani? Leya ntombazana nje bathi ayicela sishade, ngivele nganqaba. Hawu, ngempela Bongo unqabe ngenxa yami. Nqabele ngoba ungonke indaba yakho. Ngiyabonga. Shuthi uyangithembisa ukuthi usuzokwenza yonke into efunwa yimina. Ya. Ngeke ngisaphinde ngishintshele abantu besifazana amathayi. Futhi ngeke ngisaye ukubenzela iy'ngadi abantu besifazane. Futhi ngeke ngize ngibafakele amapayipi abantu besifazane. Ngizokwenza nje into eshiwo wena kuphela. Ngiyabonga Yesu. Ngicela njengamanje ungenzele itiyeke. Oh, okay. Hayi lana asilungise lena njengoba ubonile ngalena. Loya muntu wesifazane ecethe ngimshade ngase ngiyanqaba. Yeah. Nginqabela wena. Yeah. Yeah. Usho ngoba benqaba ngoba ngifuna ukuthi ngishade nawe wini. So ngicela ukuthi vele sishade la endlini ngoba noma bengasekho laba kulutho thina sesiqhama ngale sesibatshela cha sekulungile yonke. Bongo. Indawo ngijwayele kabi. Bothi mina ngashada nawe. Hawu. Kufanele ngisho kangaka ukuthi awuyona itype yami. Angithi ubonile loyana ngimyekele ngifuna ngoba mina ngifuna wena manje. Phum phum. Hawu madoda. Phuma. Ungamosheli isikhathi nophuma la. Yini yona le?